Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Umfana wasempendle abamaziyo ke bambiza ubhutsu kinqatshwa ngephuzu majiji eqomane. Yabona mfowethu abantu babhizi la ngaphandle. Babhizi abantu bayazama banama goals abafuna ukwa-achieve. So bayaphanta, yabo. So ekuphanteni kwabo ke abantu bayathanda ukukhuluma. Bayathanda ukukhuluma ngezinto abazenzayo, abazi-achievayo noma bafisa ukuthi bazi-achieve. So ke wena into ongayifunda ukuthi ufunde ukulalela. Yabona uma ungafunda ukulalela mfowethu uyobe usizakele kakhulu, uyofunda into engandile. Abantu bamanje abasakwazi ukulalela. Wonke umuntu uthi ekhuluma nomunye ufuna ukukhuluma, akakwazi ukulalela. Yabona uma ungayibamba lapho, especially mfowethu abantu besifazane bayathanda ukukhuluma. So bayathanda ukuchaza izinto abazenzayo empilweni. So ke wena into ongayenza ukuthi ufunde ukulalela. Yabona once wafunda ukulalela mfethu uyosizakala kakhulu ngoba abantu abaningi abasalaleli. So ke wonke umuntu ufuna ukubeka umbono wakhe ufuna ukuthi akhulume umunye esakhuluma, yabo. Mangenza isibonelo nje, angathi umngane wakho mhlambe ukutshela into enhle eyenzakala empilweni yakhe. Ake sithi mhlambe benza license, yabo, mhlambe seyafika kuwena. Hawu mngane wami, yazi sengize ngawuthola lo code 10, yabo, bese ngufele kathathu. Kusho umngane wakho bese uthi wena hawu ngempela mina ngino code 14, yabo. So uma ngabe wenze njalo ukhombisa ukuba nomono oqala, and okwesibili awumbongeli umngane wakho, uthi ekhuluma nawe ubucabanga okwakho ongakusho kulento ayishoyo. Kanti i-wrong le nto, ufunda ukulalela ukuze mabe uphendule ngendlela efanele, yabo. Angathi umuntu ekutshela into enhle eyenzakala empilweni yakhe, wena usumtshela enye yakho enhle ngoba mhlambe yakho ingaphezulu kwale yakhe. So uzomenza afile, yabo, uzomehlisa afile down, yabo. So awufuni ukuba umuntu kanjalo. So umuntu uma ngabe ekutshela into enhle eyenzakala empilweni yakhe, mbongele. Then mhlambe mase kubuza yena ukuthi ke kuhamba kanjani kuwena, then usungamchazela ke nawe. But ungavele nje ethi ekutshela into enhle nawe usufake yakhe enhle. So ke amantombazane ayathanda ukukhuluma, yabo. Angathi mhlambe uskiphile nentombazane kwi-date mhlambe, yabo, uthathile ifoni njengoba ngihlezi ngisho, uyithathile inamba njengoba ngihlezi ngisho. Walithatha usuku lokuthi nibonana. Okay, seniyabonana, usuxoxa nentombazane yake manje, nihleli la nikhiphene khona endaweni e-right, e-quiet, engene phazanyisa umuntu. But manje uzama ukuimpress intombazane, wena usukhuluma kakhulu, yabo. Angifuni ubhekana naleso simo. Mnikeze i-mic kube iyona intombazane ekhulumayo. Wavele bayithanda le nto, yabo. Ayabona mina intombazane mangathi kumina ukhuluma kakhulu, yabo. Ngingaphoxeka. Into engangiphoxa yini lapho ukuthi ngiyazi ukuthi kushuthi iyobisho into engiyenzayo e-wrong, ngiyazi ukuthi i-wrong leyo nto. So ngiyophoxeka mangabe intombazane ngitshela ukuthi ngikhuluma kakhulu, yabo. Ngoba nami ngobe ngazi ukuthi leyo nto into engamele ngiyenze njengomuntu wesilisa. Into ekumele ngiyenze yini? Amjida akakhulumi kakhulu, yabo. So mangabe umjida ukhuluma kakhulu, awu intombazane mayitshela ukhuluma kakhulu, kumele mfethu uzame ukushintsha kuleso simo ngoba into e-wrong le, akuyona into ongayijabulela mangathi ukhuluma kakhulu. Unless mhlambe ethi cha uyakhuluma bo, yabona-ke kuhlukile lokho. Uyakhuluma bo nokhuluma kakhulu kuhlukile. Umuntu uma bethi uyakhuluma bo mhlambe usho ukuthi awusabe ukuziveza indlela ozizwa ngayo, yabo. So ayikho inkinga lapho. But uma bethi ukhuluma kakhulu mfethu ngeke, yabo, zama ukushintsha, yabo. Funda ukulalela. Njengoba ngisho ukuthi mhlamba ke sithi out of 100% uhleli nentombazane nexoxo, 70 to 80% kumele kube ingxoxo uyena okhuluma kakhulu, yabo. Wena ukhuluma u-20%. Futhi into ekumele uyibambe ukuthi umuntu ocontrola i-conversation kubantu abawu-2 yilo obuza imibuzo. So wena ufuna ukuba umuntu obuza imibuzo esangxoxo, yabo. Kunendlela e-right yokulalela, kunendlela e-wrong yokulalela. Angathi umuntu uma ekhuluma nawe wena uzibhekelele, yabo, noma uvele uthule nje, yabo. Khuluma, ufake imibuzo esangxoxo ukuze aqhubeke akhulume kakhulu, yabo. So ke kumele uyibambe lapho mfowethu ukuthi manixoxa nibawu-2 lo buza imibuzo kakhulu uyena win control. So wena njengomuntu wesilisa uyi-leader wena, yabo. Ungayivumeli intombazane kube iyona ebuza imibuzo wena lo ukhuluma kakhulu, no, yabo. Because uzogcina lapho uyi-open book, yabo. Awufuni ukuba i-open book wena ngoba once wabe i-open book intombazane yakwazi nje ukusuka nokuhlala. Ngelithi abakhona ugqozi nofuqufuqu ukuthi nje ifisa ukuhlangana nawe, ifise nje ukuspend isikhathi nawe, because siyakwazi sivele yakuphenqa kalulu wavuma. Akuba wena iphenqayo, yabo.
Mangabe wenze njalo mfethu uyosizakala, ngeke uzithole usesimeni la khona uthi uzama ukuhlela usuku nentombazane mhlawumbe ayifuni because vele iyazi ukuthi hayi isiyakwazi vele and futhi awuyinikezi nethuba lokuthi ikhulume, wena ukhuluma kakhulu. So thina sama-leaders as abantu besilisa kumele ungakhohlwa lokho. Thina esilidayo so ulide kanjani ngokuthi kube wena obuza imibuzo esangxoxa, yabo, ulalele ubuza imibuzo esangxoxa ukuze intombazane iqhubeke ikhulume njalo. So kumele ukwazi lokho mfethu ukuthi abantu bayazama empilweni, banama-goals abafuna ukwa-achieve. So wena into ongayenza mangabe bekhuluma nawe ukuthi ulalele ngoba bayathanda ukukhuluma ngezinto abazenzayo empilweni. Once wafunda ukulalela mfethu uyobe uyibambile, ngiyakutshela. So ngiyathemba uyawuzwa-ke mfethu lo mlayezo. Uma ngabe uza into encane ongayenza ukuthi usubscribe le channel because mina nawe kuningi kumele sikubonisane siqhubeke siphambili. Shapo.